Siyakhuleka magumbamane omdaba, siyakhuleka bogogo, siyakhuleka emakhehleni, siyakhuleka ezalukwazini, kubo bonke abantwana bakamoya, siyakhuleka abantwana bengonyama. Namhlanje sizokhuluma ngomuthi omkhulu kakhulu, okuwumuthi wokugeza osusa amathunzi amnyama. Sikhuluma ngomhlamba amanzi. Umhlamba amanzi bakwethu umuthi omkhulu, abanye bangabuka nje bawedelele, kodwa uwumuthi omkhulu. Isikhathi esiningi uye umile eduze komfula, la kusuke kunamanzi khona, hence negama lawo kuthiwa umhlamba amanzi. Umhlamba amanzi-ke uyikhuba elihle kakhulu uma uzothola amagxolo akhona uma ufuna ukugeza. Kodwa-ke umhlamba amanzi unosiko fanele lukhiwe ngawo. Umhlamba amanzi awuvele nje ufike uwukhe. Fana noma uzovuka ekuseni uyowukha, kufanele ukuthi uqale ugeze ekuseni. Ulale ufastile, ungabonani nomuntu wesimame noma umuntu wesilisa, ukuze uzovuka ekuseni uhlambulukile ngoba umhlamba amanzi ungumuthi ohlambulukile, ungumuthi wamanono. Akufanele ufike kuwona uwengamele ngamathunzi angahlambulukile. Bese uphatha imali emhlophe yokukhanyisela lesikhathi uwuxebula. Uyakhulekwa emthini uma uzokupha, uyacelwa. Kwenzela ukuthi amandla asemthini angasali, uhambe nawo, uwuchazele ukuthi uyowusebenzisa ndlelani. Umhlamba amanzi-ke muhle kakhulu uma sizogeza idlozi noma sigeza umuntu siqu sakhe noma simgeza imimoya. Muhle kakhulu umhlamba amanzi awusali. Kanti muhle kakhulu uma kuthiwa ney'nto zakho zivaliwe, uyakwazi ukuphengulula amathunzi uvule inhlahla umhlamba amanzi. Njengoba uyisihlahla samanzi nje, uyisihlahla esingashi. Okusho ukuthi uma ngabe iy'nto zakho zivulwa ngomhlamba amanzi ziyovuleka zingavaleki. Umhlamba amanzi-ke bakwethu uma uzosetshenziswa, muhle uma uzowusebenzisa emfuleni ohambayo uma ufuna ubona amandla awo. Ikakhulukazi uma kusuke kulahlwa amanzi amnyama, mhlambe uma umuntu owaphehlelwa amanzi amnyama. Umhlamba amanzi muhle kakhulu. Uyaye ufakwe kulezo nduku osuke uzogezwa ngazo, kulahlwe la manzi amnyama. Uphinde ube induku enhle kakhulu-ke kwabesimame. Laba abanenkinga yesibeletho bayakwazi ukwenza isiphungo ngawo, bawuphuze umhlamba amanzi, ukwazi ukuthi ushayele lamanzi alapha ngaphakathi esibelethweni. Uyaklina, uyahlambulula ngaphakathi esibelethweni sowesimame. Uphinde usize nakulaba abanomhlume. Uyakwazi ukuqeda lamanzi asuke ephuma lapha ngemuva kulo mhlume osuke uvelile. Umhlamba amanzi kuningi-ke ongakwenza ngawo. Kuya ngokujula kwalowo melaphi. Uyikhambi noma uwumuthi othi awubabe uma uzowusebenzisa nje uwuququda noma usebenzisa kuyiwona wodwa, uyababa ungathi ukuwuthiya ngeminye imithi. Yabo nje ake sithi mhlasimbe uyogeza ngawo. Uma uzothatha umhlamba amanzi, uthathe ubisi long life, uthathe imali yakho emhlophe, bese ufaka mhlambe umlahlankosi. Ngaleyo ndlela uyakhona ukugeza. Uyakhona ukugeza emfuleni ohambayo, ulahla amathunzi amnyama. Leyo nduku yinhle kakhulu. Umhlamba amanzi-ke ungawushiyi uma usuke uthaka induku yakho yokulahla amathunzi noma yokuvula inhlahla. Ngoba umhlamba amanzi usuke uzovula ngisho la kuthiwa khona kuphehlwe amanzi amnyama ukuze zivaleke izinto zakho. Umhlamba amanzi uyakwazi ukuzivula lezo zinto. Umhlamba amanzi-ke uphinde ube yikhambi elihle-ke uma uphethwe isisu. Uyakwazi ukuthi uthathe amakhasi akhona uwagxobe, uthole uwenze isiphuzo. Kumbe uthole impande yakho, igxolo lakhona, uliphale ngendlela oliphala ngayo, ufudumeze amanzi bese ufaka bese uyaphuza. Umhlamba amanzi uyinduku enhle kakhulu engafanele ukwebukelwa phansi. Zongifakazela izangoma nezinyanga abaziphathayo leli khuba loba ngifakazela linamandla kakhulu. Selingisize kakhulu, libasizile nabantu ebengibalekelela ngibanikeza lona leli khambi.
Nawe mlaleli lapha ekhaya ungazilekelela-ke ngalo leli khambi noma leli khubalo ukuthi likusize empilweni ukususa amathunzi amnyama ngoba impilo ifaswe ngamathunzi kahle kahle. Umuntu udalelwe inhlahla, umuntu udalelwe ukuphila kahle bese kuba ngamathunzi esihambe siwacosha endleleni nezinto abantu abasifungela zona. So kubalulekile ukuthi uhlale uhlambe ngamakhubalo noma ngemithi, ikakhulukazi uma usuke umuntu wemimoya, umntwana wemimoya ofanele ukuthi noma kathathe enyangeni uyahamba uye emfuleni uyogeza ngawo lo muthi lo. Usungafaka-ke eminye imithi yakho oyithembile uma usuke uhlamba emfuleni, kodwa nje lo muthi uwumuthi omkhulu kakhulu uma usuke uhlamba. Sizoyiphatha eminye imithi sisazokhipha isikhafulo uma ufuna ukwenza isikhafulo kahle kahle esisebenza ukuthi usenza kanjani isikhafulo. Cabanga ukuthi ividiyo yethu elandelayo izobe ithinta lolo daba kakhulu. So uma ukuthi uyathanda indlela esinikezela ngayo ulwazi noma indlela esichushisana ngayo, sizocela ukuthi usubscribe, ulike, uphinde ushiye ama-comment, ukhulume ngezihloko ongafisa ukuthi sizithinte in future noma emavidiyweni ethu alandelayo. Lo nikhuluma naye kusawuyena umkhulu nogada, uyena ophethe uhlelo. Sizosebenza kanjena until sithole i-right yokuthi sikwazi ukubonana sivele ngoba okwamanje angiveli ngumuntu osebenza kanje ngey'zathu zami ey'thile makhehla amadala. Yebo, kunjalo bogogo. So uma uthi umhlamba amanzi-ke awunawo lapho endlini, vuka kusasa uyowuthola umhlamba amanzi ugeze ngawo ubone lento engiyishoyo, uyowubona umehluko empilweni yakho. Siyabonga, umkhulu nogada. Thokoza.